Okugcina ngci, uma ngingase ngithi yini mhlawumbe umfundisi esenhlizweni yakhe afisayo ukuthi abantu abamthandayo bamenzele yona, either before umshado or ngosuku lomshado, yini ongathi nje ucela abantu abakuthandayo bakwenzele yona mfundisi? Ngesinami nginenkinga ekutheni la ebhasini angazi ukuthi ngalekeleleka kanjani. Imininingwane kwibhalo endaba enkulu, ngiyacela bafethu sabelane niyabiza, inkosi yonibusisa. Ndodana,